What up, fethu? It's your boy 7 Londao. Yes, it's me, Flymotion. Yes, what's the buzz? I hope nomtororo ni krendi. Yonke tibo shapo. Hey, bafethu, sicela amafethu lapho nithi chovicho, what's a viso? Yeah, no, namhlanje fethu, I'm not going to be dealing with something very, very, very difficult, but I'm going to be dealing with something very, very serious. Say, what's the buzz about Impilo yezinja elokshini? Ukubona ukuthi ne inja yaselokshini bethu ayifani nenja kumasabhabha. Inja yaselokshini ayifani yasemasabhabha. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi what's the buzz ngichaza ukuthini. Inja yamasabhabha uthothi inja bethu enekubo elala endlini yenja edla ukudla kwezinja ishaye neshampoo bese ibona nodokotela ibe grand bayikama ngishinwele. Ibona isigebengu uzwa ngayo ithi wow kanti laselokshini what's the buzz? Wawahlangana nenja yaselokshini mfethu uthothi uyayihambela nje mfethu. Wawahlangana nenja yaselokshini mfethu uthothi ishawa igout. Wawahlangana nenja yaselokshini mfethu uthothi ineyikweleti. Uyayizwa leyo nto isafuneka phinda kaJay ichithe imqomo. Angazi kanjani bafuna ukuyigwaza kaEsha. Inja yaselokshini engenani kubo. Wawahlangana wena nenja mfethu sihambe sikhulumela nje mfethu ngoba kunomcimbi lapha la nqumala mfethu uthi uyalalela injeni zithi hey mfethu ucabanga sowathola nje amathamba njengoba abantu sebaba izinja kanje. Kusho izinja ezaselokshini ke lezo. Anyway, what's the buzz about ukugcina izinja zabantu bekashoko? What's the buzz about ukutshontsha izinja zasemalokishini what's the buzz ntshontsha izinja zabantu bafethu? Hey ngeke. Anyway, this is not the only story esikhona, and apparently kunomjida naye wayekade nje ithemisa igula inja wacabanga ukuthi ayise kuma-vet ngisho laba abodokotela ababelungu ke laba basiza izinja. Well befika laphana bebeyidiagnose inja yavele mfethu he nkulunkulu wami ya ine-cancer or whatever into ayidiagnoswe ngayo, but manje ukuze isizakale nje idinga u-350,000 wadla phansi wahambe umuntu ozobuya, and then after that kulukuthi abelungu bangenelele endabeni yenja benza ama-donation inja mfethu yawuthola 350,000. Wezwa ubastedi wathi uyabuya kwathiwa no hayi le nje ngeke kusakwazi ukuyithinta ino-350,000 wayo and izohlala SPCA. Yeah. Bamba kanjalo nami I've got the same story. Ngiyofika abantu laphana kwamashu la ngihlala khona. What's the past man lazingizinja hambe ikhuleliswa izinja zabantu. Mina bangitambela manga bathi inja yami yona ikhulelisiwe mfethu manje bazodinga isondla. Awukuthatha uzwe awuzwe ukuthi bathini. Ngqoqa makhanya. Yikwenze njani? Esobekisisi na inja sekhaya itholiswe inja ekhaya ukini. Uzocela intawulo noma yiphekhi nje yesabana ba. Ngazongihlanyela la nenja le ibithi seyinjalo ekhamla wena ukini. Yebo ba. Iyazela pleasure. Khuluma Jeffy. Nanenzani inoking nize nikuba nje. Hayibo lalela musesicabana ngempela makhelwane manje ngifuna inhlawulo yakhe. Ucela intawulo nje makhelwane noma yiphekhi nje noma nawuzobona makhelwane. Ake uyinja mfethu ukubona ngempela nomjida mfethu mekuthi ngempela ugrade mfethu what's the buzz uthothi uyinja njengami nje na mfethu ngiyinja, but uyinja inja ngeke izihluke mfethu. Anyway, there is a sad part about izinja efanele sikhulume ngazo ukuthi izinja uma ngempela uyifuyile indlela enjani ofanele uyiphathe ngazo, because kunezinja mfethu especially breed ekuthiwa ama pitbull ebulala abantu nezingane. Apparently there's another child omyulwe yizona izinja, and mfethu lokho ibhlungu because umnikazi wenja usuke naye akazange azayithume inja and then nengane ekuthiwa bisendaweni wrong, only to find out sometimes lezi zinja zidla izingane ozibulala abantu endaweni zabo because zivele iphume zibovanze and lapho soyi-attacka kuphela. Hey ngiyazazi kangayibona what's the buzz aphatha abantu abangayigcina izinja zabo kubo azo. What's the buzz about abantu abaphatha izinja abakwazi kahle ukuthi ngeke bakwazi ukuyicontrol. Anyway ngizoke ngiphume ngiyoza ukuthi yiphi indlela esingakwazi ngayo ukuthi lezinja lezi sigcine zi-right zingasilimazi kodwa zisibhekele zisiprotecte from igebengu nalamaphara angena ngamawindi nangeyicapha ey'ngako. Wakolibona iphara likena wena likena ngebhumbe engaka. What's the buzz? Ngimbekile u-T-Rex iphanami. Ake ngiphume ngibheke ngizwe ukuthi abantu bathini.
Sure bafethu nazi nani ukuthi kunalesigaba lesi bafethu esenzeka emalokishini especially kuyithina indlu emnyama. Ingane zabantu abamnyama bafethu ziyashona zibulawa izinja eziwuvanzi especially ama pitbull. La nginomfowethu ozosichazela ukuthi mhlawumbe ngumbono wakhe yena mhlawumbe njoba silimazwa izinja ziphinde nezibulala nabantu wena ngokwakho mfethu ucathi yini into wrong lapho ngalowo mbono. Owami umbono ukuthi zonke lezi zinja zivalwe zingabi khona kube khona lezi ezi-friendly zivalwe nje zingabi bikho. Iziphi ey-friendly ngoba phela zonke ziyakhonkotha. Zihlukene khona lezi esifuyayo emagcekeni lezi ejwayelekile osport. Oqala injunga unganqanda kanjani ba engamtyu umuntu? Yako nunephuzu uthi inja ungayinqanda kanjani ithi ngamtshumtshu but uma kuyisigebengu ayimutshe. Izombona kanjani ba lo sisigebengu kanye lo kasisi? So umbono wakho sisuthena yena aziyeke zibathi. No, abangazeki zibakhe. Abazama indlela kanye mhlambe bazinqande bazivalele endaweni yabo. Khona kuzobaya. Lento brami kufanele isibulawe izinja noma ku report mase khona inkinga enjalo. Kufanele ukuthi abanikazi bezinja ba report mase izinja zawo mhlawumbe abakwazi ukusiphatha kahle. Sure. Shuthi thina first ba report. Si report thina kumphakathi. Uthi naba bengakwazi ukuphatha izinja. Bangakwazi ukuphatha izinja. Siyabonga kakhulu my brother. Sure. Hayi bafethu nalizwe nawo umunye umbono ukuthi ithini kufanele ngempela si report ukuthi izinja nazi ziwuvanzi so that izinja zizovalelwa. Siyabonga. Flymotion. Bafethu abantu sebekhulumile nanizwele uFlymotion bephumile wasiyaphaza but impilo yezinja especially emalokishini. Oh my god. By the way guys, Gagasi FM bekade in Shero Awards which was a glitz and glamour event. Bekhona abantu kumnandi. Shout out to all the ladies abe attendile begqoke kamnandi. Yo, ayingqephe was amazing. Deco, everything was amazing. Bafethu pick up to uSisi or ngathi umama uLeleti Khumalo for a stunning event eyenzelwe yena laphana iGagasi FM ethola indendo yakhe i-awards Shero Awards. Wow, sibonga kakhulu bafethu, keep up the good work. Izinto zakhona bekumnandi kudliwa abantu begqoke kamnandi ayakwadansa kwaculwa. Shout out to everybody who attended Shero Awards Gagasi FM cares niyazi nani washa. Shout out to everybody, man. Shout out to all the ladies. Njengoba ngishilo ukuthi nesiphelele inyanga yenu singena kule nyanga entsha ezobe iqhamisa izinto zesintu. Ngivele ngabona abantu bedliswa ngapha nangaphi ngoba khona lo dokotela wesintu ekuthiwa yena uClem Dlozi. Wastabhaza but uClem Dlozi ayibaphela abantu. Mina kodwa nginayo ke bafethu inyama mfethu yengwe kulabo abafuna ukuthi sithi. By the way, ivale mfana wastabhaza Flymotion signing out. She comment ungitshela wena ukuthi yakho iwastabuzz ihamba kanjani ngala ngakhona. Eshe at Flymotion ese ku Twitter, Instagram, Facebook na TikTok for funny videos. Chikeke eshe ivale mahlalele.